nami ke nje ngiwusulkesi ngisukuma nje nokuthi ngikhuthaze omama emakhaya. Omama abantwana masibasupporteni. Umntwana into ayiyo simsupport ethalentini lakhe. Umntwana mayedlala ibhola makathengelwe ibhola neground adlale umntwana. Umntwana mayedansa athengelwe amateki nestage adanse umntwana. Umntwana mayebhema insango muthengeleni isaka lensango elizoqeda nje inyanga yonke. Ikwazi ukuthi umntwana nje abheme angazi into ayifuna ngaphandle ayithole nje khona endlini nikhombise ukumsupporta. Umntwana mayebamba inkunzi muthengeleni phela ikhona ke anembesa azomakula ikhona ke abakhuthuzeke umntwana abakhuthuze nje abakhuthuze umntwana mabasupportwe abantwana emakhaya. Umntwana maye edlwengula mthengeleni phela ke labo mahosha ke laba bathize ke bezeke lapho ke nibeke nalowo mhosha ke abadlwengula umntwana mabaxhaswe abantwana sibasupporteni sibaseke abantwana bafuna ukuthi baxhaswe. Mawukuthi umntwana unekhono lokubulala mthengeleni yonke inhlobo yesibhamuke ke noma intambo ke ukuthi abakhame yonke lento ibe la nithengele nabantu azobabulala yonke lento nje beseduze ingane mazingalahlwa bakwethu. Kuyenzeka ukuthola ukuthi umntwana uthanda ukuba yi-security ke uthanda ukuba unogada ke kulula ke naloko phela zawuthenga leyo donkey piri ke naleyo spray gun uthenge negate ke azomakuloka abhiyoze umntwana ayephansi phezulu ke ayephansi phezulu. Ithalente nalelo nje supporteni ingane nje baxhaswa abantwana. Umntwana mayethakatha makaxhaswe umntwana umthengele isikhova kumthengele imfene umthengele naleyo miziki azoyithakatha ngoba phela ayithalente lakhe. Umntwana mawumbona ukuthi uyafela ngamadoda uthandela amadoda hamba phela ubheke nawe emarenki emahostel uthole lawo madoda. Umntwana umnikezeke amadoda ake awashintshe umntwana ngendlela afuna ukwashintsha ngayo. Abantwana nje mabaxhaswe. Umntwana mayengafelwa nje umntwana mabasupportwe abantwana kunjalo nje.